Yebo, right, we continue. Injalo nje ejiki. Yonke into ekhona ike yaba khona ngaphambilini kini. Ukhona umuntu okanye bakhona abake bayihamba le ndlela wena oyihambayo. Uma kuthiwa indlela ibuza kwabaphambili, bathi buza indlela kwabaphambili ekhaya kini, kulolo hlanga lwesihlabathi. 1, mfowethu unentshisekelo yokuthi uganwe. Uma uthi wenza into eyisithebe noma into yokucela noma ufuna ukucelelwa, wena ufuna ukugana. Use your brain bafethu. Use your brain. Ufuna ukugana. Ubani la ekhaya ekumele uhube naye? Le nto ihlukana ngey'thebe. Abaganiwe badla bodwa, abangaganwanga badla bodwa, abalaphayo laphaya, amadodana ala ekhaya, intombi zala ekhaya, you name it. Iqale uyi-understande le ndaba first then. Ngoba wena uma ufuna ukugana, khuluma nalabo abaganiwe bakini, cele bona bakubonisa indlela, bakuhambise, then ilanguage izoshintsha. Bazokutshela ngendlela yokulobola, bazokutshela ngani ngamasiko la ekhaya, bazokuchazela ngodwendwe, bazokuchazela imizwa ngano nje lento onemidlalo le laphana kulotshola laphana, gqiba amasondo, isehla emthini, yonke lezi zinto. They'll start, the language will not be the same. Ake siphumeke kulento yokugana nongagana. Mfowethu, ufuna ukuthi wena ube nempumelelo nani? La ekhaya kini ubani umuntu? Phela impumelelo uthini? Indoda ngeenkomo zayo. Mawubheka la ekhaya kini, ubani umuntu onesabelo sani seyinkomo? Buka ekhaya kini first. Oh, nangu umalume ubhekifa. Oh, nangu umalume uyihlelo lodwa. Now, oh, nangu ubaba omncane, nangu ubaba omdala, no, whatever. Mfowethu, you need to approach those people. Uhube nabo. Ubaba omncane wakho uyise. Ubaba omdala wakho uyise. Umalume nguyise. That's why kweminye imindeni ephilayo, ethi seshonile abazali, bayithatha ingane bahlale nazo, bazikhulise, ngoba they understand ukuthi zakhona. Yayibona leyo ndaba? Mfowethu, konke okukhona manje kuye kwaba khona. That's why uma kuzoba khona utho olenzakalayo oluzo-affect umndeni wonke, kuba inkinga yani yomsamo. Anything ukuthi nihlangane nonke ukuze leyo nto injani ilalelwe. Hayi ukuthi ingane kaBhuda ayikho, ingane kaMfowethu ayikho, inani. Into ebhekene nomsamo inidinga nonke. That's the reason why uma ukhona ingane ezoba nesabelo yokwenza izinto ezake zenziwa la ekhaya, bonke abantu abake bayihamba leyo ndlela bayoyinamathela leyo ngane. That's why we enter into the conversation yani yemi moya, hayo moya, plural versus singular.